I-Road Care Productions ibuza umbuzo ithi ngubani ufunani uzozazi ayaphungulwa amanzi Yey, befuna ngithole befuna sithole kulamanzi manje nani nilele ufikithi abakhona ba M3 uzisa umphakathi le Kade sibona nezumlingo lapha. Kade sibona nezumlingo lapha. Dima. Hayi besiwenza. Ayish. Besiyenza umlingo nje kodwa ke. Sikhombisa amandla. Amandla omuthi. Yeah. Thina siphethe umuthi wena ndoda. Yebo. Siphethe umuthi. Iyo lento ekade yenza ukuthi siveze izinto ngoba besenza siveza amandla omuthi ukuthi umuthi wethu unamandla kangakanani futhi usebenza ugcinephi. Asiphelelwa. Awu madoda. Siphelelwa ngamandla. Nje manje sekwenziwa njani ke nje manje kwasekusho? Njengamanje senza uVaselina abantu bathenga uVaselina siyawushintsha siwenze ube kahle lo Vaselina wena mfowethu microphone. Yebo. Umuntu ongathandwa lo Vaselina abayigcobe wona uyathanda. Ngisho wathiwa waliwe man kufuseka. Angithi phela ngiyakhuluma nje. Ningathi ngiyanethuka ngethuka. Khuluma isintu. Wathiwa waliwe. Ngithuka lo muthi kahle kahle. Futhi mawaliwe. Uyabuya umuntu ozwala ngempela. Uyabuya. Hayi lo Vaselina. Khomisa nje lamafutha kuphela. Hayibo. Lawa nje ngwathakile njengamanje angithi simo sengwaloyile. Yiwo lawo ngiyawaloya. Sibe naso ke isimo la ngathi izinto ziba tough khona kakhulu ngoba lemithi esithaka ngayo lo Vaselina ibingekho la. Bikwamhlaba yalingana la silande khona sathumela izinto zethu zalanda lemithi. Asinibonile impela landi izinto. Yeah. Uma bangaya ku live nje abantu ebekade ukhona hayi bazofike babone yonke into kade yenzeka. Aha. Kubhizi. Nyanga sangoma mthandazi siyakusiza. Noma ngabe kuthiwa amandla akho yazi ukuthi mancane kangakanani. Siyakusiza. Hey lalela sisiza ngisho nazo ngiyangedumile. Ziyakhokhoba size la kithi nabafundisi. Osibani ba? Bayafika la kithi. Okay. Abafundisi bayafika. Abafundisi ngitshela abafundisi bayasonda abasebenzisa umuthi nje. Bayawusebenzisa ke abafundisi umuthi. Sine guarantee yalokho thina. Awuminyane. Bafika nini? Bafika ngekhathi zobumnyama. Kusho ukuthi mase kuhalala nje noma benze appointment. Kusho ukuthi amabandla amakhulu kangaka nje yiwo lo muthi. Bayathandwa nje kangaka. Umfundisi aze aphakanyelwe abantu ngisho abangasonti yiwo lo muthi esusebenzayo. Yebo. Lapha ngaphesheya udla umlilo wangempela. Uyathaya lapha ufake irice phakathi emanzini. Elala la sidokotela. Angezwa kahle. Awani lo muntu uthaka lapho ukothulitha. Amanzi lawa ongasiwa amanzi abuye etepini. Kodwa kungamanzi sitheke umuntu uzawufika nawe endlini kwakhe uchiza ngawo noma uyachela ngawo unqanda uhlupheka okuvela phakathi ekhaya unqanda imoya emibi okwengahle ihlasele ekhaya ukhona iyavikela uyakwazi futhi nokuthi uphohle emanzi eliwazane nendishini yakho ugeze okanye uvase uzikhulumele usho ukuthi udinga ini nani izinto zenzeke ngendlela lono Vaselina ababili la bafika manje uyaphinda lokumisana nezingane edlebelekile nengaboni imali yawo akayiboni uyasiza futhi nalapho ngoba ngisho ngithi mangabe uvasa noma ugeza uyakhuluma usho ukuthi cha ngicela ukuthi kube kanje izawukwazi ukuthi iyenzeke lento losuke uyifuna noma losuke uyicela uma ugeza lapho ulokhuza uvasa kanye nalo Vaselina futhi
uyakwazi ukuconnecta kulento yabantwana esikolweni. Yeah. Uyalusana nomuntu onesichitho ngisho sebeyazi imbali impela. Kakhulu phela isichitho nje yona into ongafuni ukuyibona noma yona into ongafuni ukubhekana nayo ngesizathu sokuthi vele ulwisana nezinto ezimbi ezingahle isuke okanye zikuvale lamathuba ukuthi uye phambili. Ichitho ayisondeli kuwe. Mayise gezele wagcoba okusho ukuthi umlungu ofica bamatheka. Umlungu nje usho kahle athi yazi ngiyacabanga namhlanje ukuthi ngikunike iposition kudala lokhu ngibuka kabi unika iposition aphinda kunyusele nemali le usuku ukhala ngayo ngoba sonke sifuna imali. Hayi kube nezwela abalandeli emakhaya futhi sasanda